you, Jesus. It's amplified, bazalwane. It has trained us. Hallelujah. Amen. Umusa kaNkulunkulu ukwazi ukusitraina. These things lona othi uma lithi izwi likaNkulunkulu asithethelele ukuze ukuthi uyabona kunzima. Kulento lengenziwe yona le akulula lo ukuthethelela. Lithi ke izwi likaNkulunkulu la umusa kaNkulunkulu trains us. Bazalwane, there's a difference. Kunomehluko phakathi kokufundisa nokutraina. Yeah. Amen. Amen. Ukutraina is when you let the person do it. Yeah, that's right. I practice lento le. Amen. Akufani nala ngithe kuwe ukuthi kwenziwa kanje wenza ukuthi nokuthi. Amen. Uma ngithi ukukhanda le juice uzofaka ukuthi nokuthi bese ngithi ke hamba. Ngikufundisile nje wahamba. Kodwa ngalesikhathi ngithi thatha ke lokhu faka. Thatha nalokhu faka. Ubake. Amen. Amen. Lithi izwi laNkulunkulu lana, the grace of God. We have to remember bazalwane ukuthi the grace is Christ himself. Lithi ke the grace of God trains us. Okusho ukuthi it's not something odinga ukuyitshaya on your own. Amen. It is something odinga ukuthi uthi Nkosi, train me to do this. Amen. Lithi it has trained us to reject and renounce all ungodliness. Uyabona ukuthi lento le yokukwazi ukurejecta the ungodliness, really it's not your work. I see into zenzele wena. It is because uNkulunkulu qobo ubusy empilweni yakho. Angithi wena isimo ohlangana naso namhlanje asifani nozohlangana naso no2020. Let it be ukuthi abe active always in your life, training you. This to me looks like it's a lifetime training. Amen. Let it be engazuthi njalo yingakho bazalwane akhethe ukuzohlala kuwe. Amen. Isizathu yilento yokuthi always uhlangana nezimo ezintsha, uhlangana nezimo ezingafani, and ngalesikhathi uNkulunkulu ekuwe ngomoya ongcwele, he is your ability. Amen. So nalento yokuthi si rejoice, sibe nale joy kuNkulunkulu ayizubiza amandla akho. Amen. Izobiza ukwazi no acknowledge no recognize the Holy Spirit in you. Hallelujah. Ngalesikhathi wazi ukuthi umsizi ukimi. Amen. Then you will know ukuthi angeke ube mungu. Amen. Because he is there to assist you. Ukhona ukukusiza. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bazalwane, ngoba ngishilo bathi injabulo iyakwazi ukuqhamuka kubantu. Interference with your joy iyakwazi futhi ukuqhamuka kubantu. Amen. Uma usuyithola ubitha umuncu, isikhathi esiningi usuke kungenxa yokuthi kukhona osho something kuwena, noma kukhona owenze something kuwena, noma kukhona okwenzekile. Amen. Okusho ukuthi izimo ziyakwazi uinterferisha, ziyakwazi ukuzama ukuyinyakazisa le njabulo izwi likaNkulunkulu elikhuluma ngayo. Amen. Amen. So okusho ukuthi njengoba siphila nje bazalwane, siphila njalo sihambe sihlangane nezinto endiziyithagethe le joy. Amen. Purposely so. Amen. Ngenhloso ziyithagethe le joy. Even people bakhona abantu abakwaziyo ukusho ukuthi yabona as long as mina nje ngisaphila ayizokwenza sure ukuthi akana kuthula. Amen. Ey'nene ey'thile mhlambe ey'suke zaziwa nguye, ezinye ey'suke ziyipast. Amen. Okusho ukuthi kuyenzeka le joy, le ntokozo le uNkulunkulu akhuluma ngayo ibe targeted. Yingakho uNkulunkulu enza ukuthi ayingavikelwa noma ayingaproducwa amandla akho, because awakho amandla limited, awakho amandla yaphela. Amen. But awapheli. Amen. Awusho ukuthi noma isimo singafika namhlanje noma esinye singafika ngo2020, kodwa uNkulunkulu ubusy
empilweni yakho uyam-enablisha. Amen. Amen. Lento isitshela ukuthi bazalwane uyanquma. Amen. Lento isitshela ukuthi every time you are faced with a choice empilweni yakho yokuthi do I lose my joy or do I look to the Holy Spirit? Amen. Because ngesikhathi usufacele nesimo usubhekene nesimo kukhona okungenayo kungena ngezindlebe, sometimes kuthinta iflesh. Amen. Kufanele uchoose ukuthi ngibheka kuye uNkulunkulu ukuze le njabulo yami yenze njani igcineke. Amen. Uyakhetha ukuthi Nkosi usizo lwami luvela kuwe kulesi simo engibhekene naso because ngiyasibona ukuthi sithagethe le ntokozo. Amen. Uchoose ukubheka kuye. Amen. Because vele yena uyisource yayo le joy. Amen. Uyena oyisource yayo. Amen. So sigcina kanjani? Sigcina ngokufocusa kuye. Amen. Sigcina ngokugcina amehlethe ebheke kuye. And lento yokuthi uNkulunkulu athi asifocuse kuye akasho ukuthi asifocuse kuye ngoba kungekho okunye okwenzakalayo around us. Sifocusa kuye bazalwane, zikhona izinto that are happening around us. Amen. Manje bazalwane abantu esibabonile eBhayibhelini bese email but bakhetha. Amen. Ukuthi focus yami izoba kuye. Amen. This woman lo mama lo bazalwane owakhulekelwa ngumprofeti wathola umntwana wayengamedeleli uGehazi ngesikhathi ehlangana naye ethi kuye uGehazi kuhamba kahle yini, ethi yena konke kuhamba kahle. Le mama wayengaphethwe indelelo bazalwane, wanquma enhlizweni yakhe yathi umuntu kaNkulunkulu owakhuluma empilweni yami ngathola le ngane ngifuna ukuyotshela yena. Okay, that's right. Amen bazalwane. Wanquma lo mama uGehazi akampuzanga kanye ukuthi kuhamba kahle waze waba specific wabuza ngengane wathi ingane i-right yini na. Amen. Wakhetha lo mama ukuthi athi konke kuhamba kahle ngoba efuna ukuyothulula noma ukuyotshela lo muntu kaNkulunkulu owakhuluma kuye wathola lo mntwana. She is a good example bazalwane. Uyisibonele sihle sokwazi ukuvikela le ntokozo uNkulunkulu asinikeze yona. Amen. Ngoba lento isifundisa ukuthi sekwenzekile ke umuntu wayitargeta noma isimo esithile sayitargeta injabulo yakho. It's not for you to entertain sona. Amen. Musunaka lesi simo. Amen. Wena iyalawazi khona ukuthi injabulo yami ikhona khona. Amen. And mawufika khona there will be even more joy that will overcome lesi simo obhekana naso ngaleso sikhathi. Hallelujah. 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 Because sometimes siyaba we environment where things ought to go well. Amen. But only to find what they don't. Amen. Get the woman environment. Hey, sometimes they are deceived by the building. But when they are abasweli swaya abasweli shu. Amen. Yenze abantu babona inkampani osebenza ngayo uthi hawo loliwe ayikhamba kahle. Amen. Because abantu bajaja ngani ngeside. Amen. But it's so amazing bazalwane ukuthi in there ziba khona izinto ezama ukutargeta that joy. Inside that building. Amen. Inside that church that looks so like that's a happy church. Like let's go to the what is about we wear our smiles and not
nje uyabona labazalwane hayi ngosonta lapha ngathi nje into zabo zonke zihamba kahle akukho ukutarget intokozo yabo. Amen. But amazingly in there iya challenge intokozo yalabo bazalwane, but they choose not to focus on what is challenging their joy. Kodwa bakhetha ukubheka kulowo umthombo wentokozo yabo. Hallelujah. Izinkulunkulu bazalifundisa in the book of John about a man owahlala echibini echazwayo. I think it was for a purpose. Kwakuyinhloso lokuthi ichazwe ukuthi lali nempela emhlanje. And u5 yinamba esifundisiwe ukuthi imele igrace umusa kaNkulunkulu. Awusho ukuthi lapha yana kwakuyi environment yomusa. And kwakuyi environment yosizo that is available permanently because the lake was there. Angithi ichibi lalihlezi likhona sikaze sizokuthiwa lake lasha kulo 38 years le ndoda yayihleli lapha ichibi lake langabi ichibi lalihleli likhona. And izwi likaNkulunkulu lithi ingelosi yayehla njalo. Bazalwane yayehla njalo. Ungayibuza ke wena ukuthi hayi ingelosi yayehla njalo umuntu akathele bazalwane uma ungathatha calculate ubale u38 years ukuthi zinsuku ezingaka unyaka una 365 days bese uthatha calculator ukuthi 365 days times 38 uzoyibona insuku ezahlalwa yilobaba lapha bazalwane. Bese uyibuza ukuthi yeba isikhathi singaka insuku esingaka ingelosi yehla daily and umuntu wayengena ngithi lapha asinde angithi okusho la iphuma kwinamba hamba bese kuzofika abanye ufike nabanye ngoba kuthiwa babehlala betwele usho babefika abanye babehamba nabafike sidile. But for 38 years a man is sitting in an environment of help and is not helped. Uhleli lo muntu for 38 years usendaweni la kusindwa khona but yena akasindile. And when you ufunda le ndaba bazalwane uvela umangazwe ukuthi yayikuphi focus lo muntu. And impendulo uyithola mayephendula uJesu. Uma uJesu efike embuza ukuthi uyathanda nokusinda uthi siyayazi le ndaba ke bazalwane. Uthi akekho ngisizayo. Amen. This teaches us ukuthi ifocus yala muntu kahle yayisebantwini. Usizo lakhe lo muntu wayebheke ebantwini uthi akekho ngisizayo. Niyabona le nto bazalwane uyi-environment yosizo kodwa ubheka abantu chitha isikhathi sakhe ngabantu. Uyazi ukuthi lo baba lo uma ngingathi ichibi lalilapha emotweni yes akakwabo but for 35 years noma ngabe kuthiwa wayekhubazeke kangakanani wayengashendela azafika 38 years bazalwane noma ngabe wayehamba lesisu noma ngabe wayeshendela an inch a day lo baba wayengashendela azafike lapha kuyi-edge ithi uma inyakazo isinde lozavela iphonse. Neba le nto bazalwane inkinga wayekhala mhlawumbe lofike namhlanje uzongisiza naye angisizi awuvele isimo sami okusho ukuthi mina vele ngofela la. You can imagine ukuthi le ndoda yayihlala ukubalisa laphaya kulela chibi. Omunye mhlawumbe memeza ngisize nami abheke kancane agijimisa umzala wakhe le ndoda isale. Niyabona le environment yosizo lo muntu but akasizakali. Inkinga yakhe is the focus. Inkinga yakhe is the focus. Amen. Lele usizo lwakhe ukukhululeka kwakhe intokozo yakhe wayethandele ebantwini. Niyabona le nto bazalwane kuyingozi bazalwane ukuthi intokozo yethu igigeleke kumuntu because the more emuva the more ehamba eshona le is the more wena uvukelwa yistorm sokungabi nakuthula sokungabi nanjabulo. Your life starts to rain